Dawson Xolo Gabela namhlanje sila kwiSomnandi Music Festival ebanjelwe ePrince eMangosuthu Airport. Namhlanje ke sikhuluma nensizwa neFenders lana samukela ke insizwa uStability. Soba Stability kwamukela kwiBhele Media. Awusho noma thufuza ngabantu shona iBhopet Defenders endombeni umshube insizweni. Into ethandwa ibuka phela umuhle mina mfethu I'm beautiful and handsome. Yabo I'm handsome and beautiful. Yeah, izala hayi beautiful. Ngiphakathi kweintombi mina ngilanywa uNeli ngilama umlungu. Kunjalo. Yeah. Kusho ukuthini lento siqalekona kwaphakathi kweintombi ungwewedwa umuntu wesilisa phakathi kwabo. Kungijabulisa kakhulu ingakho ngimuhle nje ngiyababa shem. Yeah. Namhlanje sikwiSomnandi Music Festival kusho ukuthini kwena? Ngiyamhalalisela ngiyambongela futhi nami ngiyabonga ngethuba lokuthi ubhuti Somnandi angithembe angibiza athi angizojabulisa abantu emcimbini wakhe ingoba uyazi ukuthi angeke ngiphoxe futhi nami bengiyobe ngimphoxile ngenhlonipho anayo ebantwini njengoba nje sikhula simlandela silandela inhlonipho buka nje abantu ukuthi babusisiwe bagcwele bangakanani wonke umuntu uzohlukanisa unyaka kanye nathi la Namhlanje uSomnandi ubungazi iminyaka engama-30 alokhu ayibambe endimeni ezomculo kaMaskandi kunzima kushisa njalo eyibambile sibala mhlawumbe ukungqofana kwabaculi njalo ungathini kumbongela kuyena alokhu ayibamba njalo sisuke sibale mhlawumbe ekhathini zama-cassette ama-CD cover kuze kuyabe kuyafika njengalethi khathi zomculo wa-online njalo engingakusho nje mina ngoba yena kahle ufana nothisha so njengoba nje sibukela mina ngeke ngisasho ukuthi ngiyambongela ngizothi mina ngifisa ukuba nguye ngifisa ukuhamba ngifike kuleli zinga akulona ngifisa ukuba nenhlonipho ngihlonipha abantu njengoba ehlonipha abantu Buthokozani ngalendlela le ukuthi akekho umuntu ongathi wazi unqa wakhe. Asikhulume nge-collaboration kubaculi njalo siyazi ukuthi ubaba uSomnandi usebenza nabaculi abaningi singabala the late Sifiso Ncwane sibale the late Indidane njalo mhlawumbe kuwe njengoStability uyasifisa yini ukuzibona usebenzisana nabaculi abaningi abahlukahlukene ngama-genres njalo singabala begospel singabala amapiano singabala i-hip hop njalo Yebo futhi into ezokwenzeka kuyikuthi ke noma mhlawumbe abantu abaningi bengabuka sengathi uStability akathanda ukusebenza nabanye abaculi ngiyahlaziya kakhulu ngumuntu odila nama-note kakhulu mhlawumbe abantu bazozwa ke bayazi vele ukuthi ngumuntu osebenzisa even ama-high note futhi anama-note phakathi angigcini ngokumemeza ukuthi umuntu azothi ngiyamemeza cha ingoba ngumuntu othanda ama-note futhi kusazokwenzeka ngicule nabaculi njengoba nje abanye sengisebenzile abaningi bazile kungayiyo into ngisebenze nomzukulu kumina ngasuke ngiveze ngasebenza noSisibonakele umzukulu umroza kanjalo sasebenza kwamnandi kakhulu futhi ngisazoqhubeka ngisize abantu noma ngisondelane nabantu abamkantshubomvu nabanobuhlakani abahlakaniphile emculweni nami ke ngizobe ngifunda ngaleso sikhathi nabo bazobe befunda ngaleso sikhathi. Mfethu asikhulume nge-performance yakho njengamanje uqeda ukusuka estage udlale kakhulu abantu abaningi bakujabulele bakuthokozele kakhulu ukubona udlala estage abantu ukubona bekuthakasela kanjani ukudlala kukaStability mhlawumbe kukhona yini imfihlo ungasitshela yini ukuthi kungani abantu bethokoza kanjani ukuthi uStability adlale kanje ngale ndlela estage? Nginento yami ethi mina ngiyabuka ukuthi konje umuntu yini into ayilambele namhlanje ngike ngimnika into entsha ngibona ukuthi ukubuka kanjani noma ukuthatha kanjani lokho ingakho ke abantu futhi ukuthi bangijabulela ngoba mina ngiyazi mina ukuthi lapho umuntu amnandi khona ahleka khona kusekhwapheni so ngifike ngikitaza umuntu ahleka ngijabulele ebese ke sengiyazi ukuthi nakusasa sengiyomphinda ngalokho kudla okumnandi athe wakubona wakuthokozela njengoba ubona nje nawe hayi ukuthi utshelwa yimi ukuthi ihlwele zingijabulele ukhuluma ngento oyibonile. Stability sabonga kakhulu ngesikhathi sakho siBhele Media sikufisela ukuhle kodwa uKhisimusi omuhle kanjalo nonyaka omusha. Ngifisela nje bonke emakhaya ogogo omama obaba obhuti osisi amajongo namajongokazi uKhisimusi omuhle abantu bejabule bezinakekele beyibheke amazwi kaStability athi nangonyaka ozayo ngisanidinga nento ezimnandi ngiza nezingoma ezimnandi nangonyaka ozayo ngisanidinga umuntu akajabula ayibheke jabulele ngasekhaya noma mawufuna ukuyithokozisa ngokuphuzwayo kodwa usondelele ngasekhaya udlalela ngasekhaya mawusuza ukuthi sengishayile sengi-right ngene endlini yakho ulale
ungabangisa abantu umsindo noma ugcina uxabana nabantu uzulimale nangonyaka ozayo ngiyakudinga nibe nokhisimusi omuhle emakhaya ngiyakuthanda kakhulu iFenders ushunweni lo khona le track yakho Mgasele bengithi ngifuna uyishaye ethi singamawele kodwa-ke angani noma usayikhumbula nithi singamawele njalo njalo angisazi qhubeka ithini ethi intombi engamawele kunjalo hayi ngisayikhumbula ngiyazi ukuthi phela abanye abantu basuke beyitshela ukuthi mhlambe akuyimi ngoba basuke bethi bezwe izwi lentombi mangisuke ngithi lezi ntombi engamawele iwelele ngiyazi ukuthi niyazi ayikhandiwe le voice iphuma la kunjani ubani nokibhebsi iphini kamambeni mfowethu ngijimela lo muntu wangithathela umuntu wami owanikeza uBebs iphini kaMampintsha ngisola ukuthi mnoMampintsha wamnika ngephupho phela unkosikazi wakhe